Nabenkanishana kamenze ephuzu umlaza ngameva sizwe senyathanda bempondo zimakhenkeneni abayivimbe ngamaphande emkhondo bethu umhlathuza uwela uthe uwela wasewela ngamakhanda amadoda sinibingelele sinamukele ke phinapi lana etsamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembo sikhuluma nawe ke osuna namhlanje sikumasipala ke umhlathuze ongaphansi wesifunda iKing Cetshwayo kodwa sihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kuzwe lonke oholwa ke umhlonishwa uvele enkosini Hlabisa njengoba osungula namhlanje kuzokwethula ke ngokusemthethweni ke ibhodi elibizwa ngeFire Brigade Board okuyibhodi ke elethulwa ukuthi likwazi ukulwa ke nezinhlekelele njengoba sazi ukuthi ke kubona bonke abasebenzi abalwa nezinhlekelele basekhaleni ke lokufa. Siyafisa ke ukuthi namhlanje einkulumeni ke ezizoba khona sizwe izinselelo okuyizona ke labasebenzi abayibabhekane nazo kodwa esezizoxazululeka ngenxa yokwethula ke kwalolu hlaka obelingakazelwa bakhona phambilini. Soqala ke uhlelo ngokuthi sidedele ke umfundisi ke uthula sizwe ibuthelezi ohola ke umnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kwaZulu Natal okuyena ke ozokwendlalela inkulumo kaNgotshe ayobeke esethulela yona ukusho ukuthi ke leli bhodi lizolekelela kangakanani ke umphakathi kanjalo nalabo abasebenza ngeinhlekelele konke lokho siyokuthola uma ngabe sithi ke abakhulume. Since we are at King Cetshwayo, we have taken a decision as the Provincial Department of COGTA to build a disaster management center in Nkandla town, which is a town that was greatly affected by the fires last year, destroying all the grazing land. And I think it is important that even in our rural areas, we build the capacity for firefighting. Ladies and gentlemen, to give us insight and better understanding of the importance of today, allow me to introduce to you a servant of the people, a principled leader that does not compromise on good governance. This is a leader whose journey began at a grassroots level, serving as a ward councillor in his area of KwaHlabisa. His commitment to community upliftment led him to serve for 6 years as chairperson of the community working group with the South African Medical Research Council, focusing on HIV/AIDS and microbiocide trials. Sila emhlathuze ukuzokwethula ngokusemthethweni ibhodi eliqondene nokubhekelela izimo zokulwa nemililo. Siyazi ukuthi ngisho nendawo yala eRichards Bay kwaba khona umlilo owavutha isikhathi esingangonyaka. Abantu abenza umsebenzi omkhulu ukuthi kungabikho imphefumulo elahlekayo kwaba ngama firefighters. Sibonile ke naku ezweni lonke ngabe uyeThekwini baningi abantu abadlule emhlabeni uma kusuke umlilo ikakhulukazi eMjondolo. Unyaka odlule eMaritzburg eHowick kwaba nomlilo owadlula nemphefumulo eminingi ngesikhathi kuba nequbula lomlilo. Izwe lonke ke noma uya eWestern Cape kuba nezinhlekelele ezidalwa umlilo. Namhlanje ke besizokwethula kabusha ibhodi elibhekene nezinhlekelele zomlilo. Yingakho ke sinabafowethu laba okuyibona abangamasotsha alwa ngqo nomlilo la usuke khona. Phelezelwa ke usekela ngqongqoshe kuzwelonke uPrince Barnes Ncamashe kuno MEC wala kwaZulu Natal umfundisi uTD Buthelezi ukwethula kwaleli bhodi sekuneminyaka eminingi kade lingekho.
lingekho isingekho isakhiwo esihlanganisa indlela yokubhekana nenhlekelele zomlilo ezingeni likazwelonke. Leli bhodi ke ebesolethulwa namhlanje yilo elizothuthukisa amakhono ngisho nesimo sokusebenza kwabafowethu abasebenza njengama firefighters. Yilo ke leli bhodi leli elizoqhamuka neindlela ezingcono zokubaqeqesha ukuze mabe ocima umlilo bangangena engozini ukuthi kugcine kusha bona ungasacimekile umlilo lowo. We are very excited, Mandisho, because if you look at what has been happening with fire as a profession, there's been some of the gaps for years. You remember the Act signed in 1987. And I think today what we are doing is to say let's have a board that will actually look at, among other, the very same act and the new changes that are developing in the country, developing actually with sector of fire and rescue. So ibaluleke kakhulu ukuthi because I think now will be more organized as institutions. At the same time, we will not have excellent sport in one areas, but in other areas, kunama challenges. Why can't we work together and be coordinated so that if there is a disaster, we respond together, all of us, and see our system. So it's very important for us, and we're really happy that in Lonche Mhlatuzi. We're really excited about that. I think it's in this right anyway. So we'll be working very much to make sure that at least we contribute, get the lesser contributor. Mbukeli ke ngempela njengoba ke ebeka kanjalo ke uBulawayo ukusho ukuthi ke lo msebenzi ungumsebenzi olukhuni kakhulu kodwa ke abawusebenza ngothando. Siyafisa ukuthi siphinde sizwe kubona ke abasebenzi ukuthi lokhu ngabe kusho ukuthini kubona kanti imuphi lo mthwalo okuzosusa emahlombe abo. Nabo siyobathola uma ngabe sisathi ke abakhulume. Ake ngiqale nje ngikubonga kakhulu leli bhodi elilontshiwe. Selinazi ithele ezinhle. Sithemba ukuthi lizoqhubeka futhi lithele samoya izithelo. Umsebenzi othi siwenza uyingcuphe kakhulu. Ngazo zonke indlela ongasuyicabanga ngoba siyabhekana nemililo yamakhemikhali, siyabhekana nama drowning, siyabhekana nemililo ke intuthi iyodwa nje ayiphathani kahle kodwa ke isimo kumele sibhekane naso. Imililo yezindlu, ukuhlenga umuntu osuke ngaphakathi endlini, konke lokho kusokuwumthwalo onzima ngoba bonke abantu bayobalekela kodwa nje kufanele siyoface. Ngithemba ukuthi kodwa ke ibhodi lizosilekelela kakhulu ngokusixhasa nangezinto ezithize esiyidingayo nangeyinsiza kuzokulekelela ukuthi sikwazi ukuthi umsebenzi we-firefighting uqhubeke uye phambili. Siphinde futhi sinxenxe nabanye abafisayo ukuthi bazongena ngaphansi kwalomkhakha. Umkhakha omnandi wona kodwa kumele ube nesibindi sokuwenza ngoba awulula neze. Sesithi masixoxa nabanye uthola ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi umuntu sekunzima athi hey mina ngeke ngize ngikwazi ukwenza lo msebenzi ngoba ukuthi ubunzima bakhona bungaphezulu kokwenza kepha ke umnandi mawusuwenza usowujwayele ngoba kufanele ube nesibindi ube brave ukwazi ukwenza ngendlela right. Lona ke umsebenzi onzima abawenza ngothando lwabantu bakithi. Umsebenzi ofana nobizo ngoba uma ungabiziwe kuwo ungathi mawubona umlilo uthi ngeke ngisondele ngisho ubona ukuthi nabantu abavalelekile kulomlilo isikhathi esiningi bangena kuwo umlilo ngethemba lokuthi esifuna ukubatakula bazophila. Ngakho sibe nesigatshana la esibabonge khona kakhulu ngeqhaza abalibambile ukulwisana nemililo eminingi esuke izodlula nemphefumulo eminingi uma kuwukuthi abangeneleli babeka impilo yabo engcupheni. Bese sibheke ukuthi ke ibhodi ke leli ebezokulethula selizoqala ke manje inhlelo ke zokuhlanganisa njengoba nibona emva kwethu ukhona lo mshini okwazi ukucima amanzi ngisho sezingeni elikude la kwaZulu Natal iseThekwini kuphela lo mshini la ukhona ayikho enye indawo enawo. Sifuna ukuthi futhi siphinde sihlanganise ulwazi ne-equipment ekhona kuzwelonke. Ade ngichazela njena ungqongqoshe wase Northern Cape
ukuthi bona uma kwenzeka inhlekelele le truck bayithole isuka eWestern Cape ngoba abanayo. Sidinga ukuthi ke onke ama-equipment asezingeni eliphezulu sibe nokusebenzisana ukuze makusuka umlilo omkhulu kwesinye isifundazwe siwumakhelwane size sizolekelela, njengoba ngenza nje ubufakazi ukuthi iNorthern Cape uma idinga usizo olunjengalolu ize ilithole eWestern Cape. Ukuba safe kakhulu kulesikhathi lesi sobusika, abantu kumele baqaphele bangashiyi athi umuntu uzoshiya noma yilahle useyahamba yola. Lesikhathi esiningi amakhazi abantu ambama baniswe lihleli khona nithamela imbawula noma nithamela umlilo, uthola mase kuselele ukeshezana yamalahle iyona ayingozi ngoba asuke ngasa-attendwe umuntu. Kumele benze sure abantu ukuthi umlilo bayawucisha. Ikhandlela mawuthi kusetshenziswa ikhandlela mhlawumbe ugesi uhambile, yenza sure ukuthi ikhandlela okungenani ulifaka endaweni eyisitsha noma eyindishi, ebese ufaka amanzi anaphakathi ukuze noma kuthiwa liyawa liwele phakathi emanzini, noma kuthiwa ngabe liyanga kuphela liphele kodwa lisemanzini, lokhu kwenzeka ukuthi ungabibikho umlilo ozoba khona. Ezinye izinto bayisebenzisa njengamanje ukuzama ukuthi benze ukuthi kushisa abamahita mhlawumbe uthola ugesi awukho. I-generator uma uyirane ngaphandle kwasendlini ukuze ikwazi ukuthi wonke ama-fumes noma ngithi intuthu le eqhamuka kwi-generator ingangeni endlini, ngoba iyingozi le yi-silent killer ngempela. Ngoba manje nivalile endlini ngicese niphefumula le ntuthu nizozwa senikhathala kade niphathwa ubuthongo kanti sekuyila enqobeka khona. Iyingozi kakhulu. So ngicabanga ukuthi mhlawumbe abantu ngesikhathi samanje isikhathi sobusika abaqaphele kakhulu ey'ntweni abayisebenzisayo ukuze bakwazi ukufudumala. Sidinga ukuthi-ke izwe lonke lento izohamba ihambe izifike ekuthenini u-disaster akabe nazo iy'nsiza zakhe njenge-helicopter. Sibonile inhlekelele yenze laphana e-Eastern Cape. Ukuba uCopter wayeney'nsiza zakhe ezibekwe endaweni ey'hlukene, kwakuyoba lula ukuthi immediately abantu bevaleleke emanzini, singalokhu sihamba sinqonqoza sihambe sifuna i-helicopter, kodwa kusuke into eyimpahla yakwaCopter ukuyosiza masinyane. Akusiwe ukumsebenzi lona umuntu abontu ungaba lukhuni uma kungahlanganiswa amandla aqoqwe ndawonye, kwaziwa ukuthi kuney'nsiza zenhlekelele esaziyo ukuthi kwi-province ethile yini khona, kwi-province ethile yini khona. Uma kusuka inkinga yomlilo noma yey'khukhula, you simply press a button kwi-province ukuthi ke bring your helicopter, bring your heavy duty fire extinguisher, bring your men who are able ukutshuza emanzini quickly. You can even do it easy. Mawune helicopter, mawuthoba kwaZulu Natal, you send a helicopter, picks them to the province okuyiwa kuyona, ngoba ngale kwalokho ni driver isikhathi eside. Mbukeleke kuthiwe ayilwanga yesabana siqoqisa njalo uhlelo besithi abakhulume. Sibonga kakhulu ukuthi ube yingxenye kusukela ekuqaleni kuze kushayele isikhathi. Igama lami nguphiwe ngowakwamthembu, uncedi inyoni encane yashama Phiwe Yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusuluzayo. Inkosi inibusise.